Rababurara. Mfana ungagezana. Nje bathi ukhona bambana besikole ngelikhwapha. Hayi uvala lakho mina ngezile nami. Akuyoze ukhanje umfana lo ngagezile. Ake, never. Athi. Hayi. Ngekulunga hayi. Ngeke. Ngazama isinqono sinef samkhula. Ngeke kulunga. Hayi. Hey mjitalalela la. Yabona ngingagezi seyifo. Yabona ukuthi siku. Yabona yini? Ehlisa amapantwana yefayini. Baba. Mina makuthekele iperfume yokarama. Rama perfume. Ngeke. Hoy. Perfume yakarama. Hey anyways asinihamba sengithenge kunathi. Mlungu. Khambani baba, mali ngijaphi? 120 50 cents mlungu. Sana isitolo sakini ba. Sister, bone imoto lena yami. Ngakuthatha ngiyokubeka ezulwini noma nini. Sini manje? Enkani. Anyways, awufuni ngezulwini. Umoyo. Phasa. Siyabona na, bathi ngamle Rafina la ngekhathi la ngiyoba khomba mina kudlala ibhola. Ngibana Messi. Echubile la story. Ichapisa tuyanga ngitshela khona ngeke. Ha? 28 esitolo lasibamba inkunzi nathathe bothurani befu angeke nami ngiliphoyisa ungasabaleki mani khona lapho freeze don't move ungahambi mani khona la usutelana Mina ngasuthi mina ubhekisa mina unimaliqinile ubhekisa mina sosikhohliwe ngesihlanu sosikhohliwe ngesihlanu okay mina ngidaleni mina sokunathi nombolo nyalo ni okay ngendeni why 28 wena akusay asiphombe ngizaba 28 ungibambelani inkunzi wena ngubambe nini mjiki lokuthin njike lapha fanele ungibambele inkunzi wena abala ke manje thathe nje sihlanu nje sinye lokuthin nje umeqe wesitolo nami kuyongilungela linye ilanga Ayima. Abona yena lo stones makakushaya wena. Overe nje umnike esihlathi umnike nje straight uzowende kanje. Yeva noma ngakuphatha 200 mbaba. It's part of 128 training. Hayi mina kusangugwajwa wena kuse. Ozuma mina ngakwatsha wena. Shala. This is part of my training wena. Shala. Awukwathi mina okay. Ngasibeka. Kube msana. One, 2, 3 start. Akusayiwe ndani. Mama, bathi ngizwe ngifrizile ngalo. Yakunuka lo. Mina action. Action man. Kephi ukuthonza. Ngibona nje Sekuyaphila. Ongesimanje. Ela mina uthi nginikaphathi ngani mina. Uthi nginikaphathi ngani mina. Wendani? Ekuse ngathi sitamqosha na. Ekuse.
Last warning. Exit. Last warning. Last warning. Last warning. Kamthi kuyadlalwa la.